Ayibonishani. Makathi angithini sawubona. Siyaphila njani? Isikhathi. Yes, isikhathi. Yazi ngihlezi ngitshela iy'ngane uma uvela lapha kuma-TV ey'ndabeni. Ngisho sasifunda naye umuntu omuhle. Sasifunda naye. Lezo y'khathi bathi the good old days. Hey, the good old days. Hayi safunda ndawo. Usaba ungqongqoshe mpela. Kunezinto zepolitiki phela. Uyasithela, uyabhekisana ukuvela kancane. Hayi awungifaka ungabusangiyeka. Uzothi lana izwi lethu ngalana. Namhlanje besila eKZN Music House sinama-radio station, sinamaciko, sibaningi nje silapha. Bazi umnyango wezobuciko, zemidlalo, manje-ke sigubha usuku lomhlaba wonke lwezomsakazo. Kodwa at the same time sizokhuluma silontsha nemisebenzi yethu esiyibiza ngezokufunda experience. Ngoba kule nyanga kaFebruwari sihambela zonke iy'khungo zethu ze-art. Sizoba seBazwana, sizoba seBhulwa, sizoba Sizweni, sizoba eMaritzburg, siseWushwini, sise-Cape Cup, sila-Music House. Music House wani? Music House abaculi ila behlala khona la bazorekhoda, ila bezitija khona. Abaculi nje bendawo. Yakhele le ndawo nje ukuthi abaculi bakwaZulu-Natal noma ngabe ubani bawuyiciko nje labaZulu-Natal. Akubizi bakhokha kanjani? Bakhokha malini? Angithi uhulumeni phela. Into amahhala? Angithi uhulumeni kanti uhulumeni uyakhokha. Mahhala kanjani? Kusakhiphe ngikhona mina bakhokha lapha. Ngingabulawa uma ngase kuthiwa uhulumeni utholakala ekhokhisa abantu. Abaculi bahlala. Hayi, ngoba phela lo mali uzabiza kumina. Wena bathetha bakhokha. Uyangazi safunda nawe. Mase ungqongqoshe uzuhamba wedwa usuhamba wena ukhuluma engabe uyasho la uthi abakhokhi bayifakela kumina imali. Manje bese invoice izosa kumina yonke imali indaba zamavoice. Wena uyahola kahulumeni batshela ukuthi eMusic House futhi akushintshe la kube iMarathas House yabona. Namphela kumele kungisebenzele hayi sokhuluma nawe umthetho umngane wakho. Uba uNtuli kathini kumele bese ngikhokhisa abantu. Bonke bangazi into ongawazi iMarathas. iMarathas House abashintshela abafana utshela ngizakubona. Ngizakubona abafana bashintshela. Bashintshela iMarathas House.